Sanibonani bazalwane, niyaphila ihlobo zenkosi. Nginiphatheleke inceke nazi izinto ezihamba negazi. Amasokisi la nginiphathele namakotoyi, nginiphathele namanye amasokisi asezingeni eliphezulu. Nithatheke bazalwane njengokushumala kwenithi angiyeke ukweba. Ngiyayizamela ngisantshontshe. Niphoseke inceke ngicela unginake sisi lapho ngiyadayisa njalo. Ungathi awungibonanga. Ngiphathele la ningangifaki voicemail kudle imali yami ngiyaringa nisho mangiringa kabi ngishintsha ithoni. Phosani bazalwane. Nikhulume mama Mkhokheli njengokushumala kwenithi angiyeke ukweba ngiyayizamela ngisantshontshe kuneyihlathi nje yini. Phela kwebeni ngangucwephe ngathi insipho phela. Uthathe nje nayo ikotoyi ihlobo senkosi uthini lapho sisi awubheka izinto ezihamba negazi buka phela ikotoyi yakwa generation le ledla lo nkunzi le. Uthathe nje ihlobo senkosi. Ngikwenzele ngemali encane nje ungalokhu ukhala kakhulu ngoba umuntu manje nimbambe ganga lapha nimbhula athi ngishena ukhaphethe wakini. Xosani ngcono khona ukuyizamela lokho. Uthathe nje mfowethu uthini lapho bhuti wami khuluma hlobo senkosi. Ngizabalazisa insizwa ukuthi uyabona kunzima. Na amasokisi mfowethu ufake emaguzwini emsebenzini ekseni. Hayi lokhu ufake iguzu lodwa uyabuya umakoti uyathetha lapha ngizabalazisa insizwa kithi. Ngama ningibamba nganga lapha nikhahlela ngathi nisusa ibhola emuva. Zama insizwa zakithi. Kulukhunda engikhona bafowethu kwazise nezingane zami endlini ngishiye izamula ngitshethi ivuko moya cha indlala. Awubheke umama wengane uthanga ophatha namadata ngizowaphatha ngani manje ngangizami. Lokho abakushwathi kaphela lapha endebeni zomlomo mangithi angenzela iti yagoqa umlomo ebheke phansi engiphendula shapha baba ngizawuthini ngoba wangidlisa uplastic wethenda uqobhoki noma kwisichotho uye noma kuthiwa khona amandla okumshanga zokwenzana ngoba nepolice station engamaduku nje akusikhona kwamthandazi akuhlolwa kuphathwa ibhodlela lapha kuyaboshwana sengiboshwa isithanda sami ke nepolice lokuthe nje mbopha impela libe limeshela najabulisa okwenje ibona umnini ophela ushelwa umuntu kahulumeni kanti akani nepolice alibambe enzima njengephela isidudla Khosani ke bazalwane nikhulume Mkhokheli nashala zangana ngibone emkhukhuni wenkukhu zenu ngoba ngithi angisantshontshe nje nezani Nkosi Mganga awulizoshona phela ilanga ngizobuyela mina nikhulume nani bodade Nkosi nalokhu ningibuka Nkosi nangibuka sakungishalazela nje bo sikwenze njani manje kanti ngizokweshela lapho hayibo musana ukuyenza lento dadewethu i-wrong nje lento eniyenze engane nizamela Khosani bafowethu nani bo sisi nani insizwa zakithi ke hayi ningisupport emadoda ngoba kunzima ungangibuka kabuhlungu insizwa yakithi lapho ungangibuka insizwa yakithi kabuhlungu lapha ekhoneni ungibuka kabuhlungu ngathi ngihambe nebhola kudlalwa i-wrong lonto yenza kimi nina bendlodleni uphapha ekhanda kamenzi awu madoda nina bendla mhlatsi kamayekisa awu nina madoda bendlodleni uphapha ekhanda kamenzi njengamanje sesihambile sese sazofika la esofika khona si-ode isitokwe esizokwenzani ezokwazi ukuthi umfo kaMakhoba uma ebuyela le kwelanga kubo la azofike khona adayise njengoba bengishilo ukuthi into eyenza ukuthi ngize ngizomthengela isitokwe la ngifuna ukuzama futhi ukuthi ngithenge izinto lezi ezingaboli nginalo ifridge lapha mfo kaMakhoba lo changnalo unalo ifridge ngoba izinto manje soyithenga zizodinga ukuthi zibekwe endaweni ebandayo zokwenza kanjani right cha mina nganza kwethu bengicela ngenzele ifavor lapha eyintweni zokuthi ngithole amasokisi negqoko ngikwazi ukuthi abazalwane la bengisebenzisana nabo ama customer ami abelungu bami bakhona ukuthi ngoba vele ubusika sebungenile ukhona ukuthi ngikhona ukuthi ningi-odele khona nikhona no uzo-odelwa yimina yinto ezokwenzeka namuhla leyo khona ukuthi ningi-odele lezi zinto lezi enjengamasokisi ngoba kusebusika abantu bahamba nenkonzo ebusuku bakhona omama Mkhokheli bafaka amasokisi amade bekwazi bengabanjwa amakhaza ey'nkonzweni nabodade lapha bafaka amakotoyi besethi iduku lakhe phezulu akhona ukubambanisa hayi siyacula enkonzweni lokhu ethi ngiyagodola mina ayifuneki lonto leyo umzalwane kathi sicula ndawonye sonke enkonzweni usiyathula futhi usubanjwa amakhazi uyaqoqa ayifuneki kufanele nje nithole zonke izinto ngohlelo lenu ningabanjwa amakhazi no nina bendlodleni uphapha ekhanda yazi ngibukani la mfo kaMakhoba mina ngibuka isikeli ke manje ukuthi uyayazi i-target market yakho no ukuthi mina ngathi mangikubuka mfo kaMakhoba kubona udayisa lento oyidayisa sethi no awuthi ngimedela istock esiningi nangabe ngisacabanga noma ukuthi ngikunika ithuba lokuthi uchaze ukuthi wena yini ofisa ukuthi uyidayise yabo lento leyo kodwa yabona mawusichaza kanje iyayenza isense kusizana ukuthi mawuthi vele impi inkulu yalezi zinto mina ngifuna ukuthi ukukodela zona wena uyakwazi ukubona ukuthi yiphi impi ongakwazi ukuthi uyinqobe namathawula nje mfundisi wami yabo manje into enkinga ke lezo zinto angizazi uyidayisa futhi manje sekumele uqale phansi izibhudulo lapha edolobheni
yebo nina bedlodlo noPapa ekhanda akamenzi indaba kaUlelela umuntu omemeza ngathi uyakhalelile uthi igula likaJamal lichithekile nina bakamphudi bovu njengegazi nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo limhlobele impedule yawu nina bentu lebande ngodonga le kwela kithi kwabheka uZulu madoda nina bedla mhlathi kamayekisa awu madoda nina bakadalinyebo madoda awu nina madoda bakamakhosetive madoda phansi eswathi amamfombatane uyazi imfombatane amkhokheli ngiyayizwa nje le ndaba ngiyayizwa ngibingelele phansi engcobe iZulu lezo ngoma madoda uZulu liyaduma madoda ngibingelele wonke amakhosi bafowethu ngingeke wathinte onke amakhosi ngezandla kodwa bafowethu bonke abantu ababukela njengamanje ngokufanda ababukela lo mbukiso yalo ngiphula imini nyazendlala phambi kwenu ozephulayo mina nguprofessor ngingwaka Mkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yalolu hlelo lokuchungechunge leyo yethamele how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosicathulisa noma abasuke bezositshela ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sisuke sikwenza ngqondoni nathi sisuke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo la ungakafiki khona kodwa namhlanje ke kuhlukile ke namhlanje phethe ngensizwa umfoka amakhoba madoda hawo madoda lensizwa ngiyibona einkundleni zokuxhumana madoda ivideo yakho ibikade isherwe enye inkabi yangakithi lapha ethu Tjatha MC Tjatha yenye indoda engiyilandelayo le yangapha ngakithi kwaNongoma aMandlakazi hey yangithatha le video yale ndoda madoda ecikoza ngolimi inkotha umfoka amakhoba inkotha ukudlala ngenkotha umfoka amakhoba ngathi mina ngeke uteketisa umsebenzi wakho wenza ube muhle noma umubi kodwa bese uyawukhanda uporisha ube muhle umsebenzi wakho hayi abantu bekubuke nje bekuthathe phansi bekusephezulu ngathi impela usemfuleni uzokweshela akufuneki lokho kune bebe nesimali sasekamereni nosisi mabebheka bemamatheke cha mfowethu ngamamatheka nami ngesimali sasekamereni mfethu mangibona le video kodwa kakhulu sibonga lo mfowethu esingazi ubani owayeseteksini noma owayesekhumbini okuyena owakushutha le video le insizwa yangapha eMondlo uyayazi bathi ulungisana umlungisi sizwana ngazi kanjani awumangethe nokodwa yena ulapho nje ngoba ngathi ukubonana naye waphinde wathi shazi wayesenyamalala no mfowethu siyambonga mfowethu umfoka amangethe inkosi imbusise mfowethu ensukwini zanamhlanje i-social media noma izinkundla zokuxhumana yize ngikwazi ukuthi uyindoda ekude nezinkundla zokuxhumana ngoba uthe wena wazange waprofessor wena impela cha hayi ngiphikile impela lensizwe ukuthi uprofessor ayangazi ngathi ukuhlaba umkhosi ngawulawula nala ngihlala khona niyamazi lo muntu engitshengisa yena obhala ukuthi ufuna inceku hayi bathi asimazi kodwa nangu ubhalile ukuthi ufuna inamba yakho ake umnikeze ubothi kuzokwenza kanjani hayi nami ngase ngithi iTwebetseni bafana waphela ngizani nalezi zinto zamathashi mina phela ngithi nasesikoleni uyiZulu ngalandela inkomo kamkhulu mfowethu uvuka ngo4 kuye deepini kubhalwa ama test ngapha uzawusinda kanjani ke esikoleni akuthiwa ngeke ulala inkomo ingekho noqala ngokuyosenga udla ubisi nophutho olushisayo kunzima hey so manje mfoka amakhoba sibonge ngimangethe mfowethu bengisafuna nje ukuchaza lento yezinkundla zokuxhumana ngoba abanye abantu abakayiqondi izinkundla zokuxhumana inamandla iphutha mfoka amakhoba elenziwa belungu ukusinika izinkundla zokuxhumana bazivalela ngaphandle cha izinkundla zokuxhumana ivulele wonke umuntu iphutha abalenze empilweni yabo abayisola ngalo in 100 years to come ngoba i-social media namhlanje ithatha into engelutho yenza umuntu mina ngangingelutho mina izinkundla zokuxhumana ezingenza umuntu futhi nokuthi ngihlonishwe abantu sengingaba kumuntu ukuthi inkundla yokuxhumana uyisebenzisa kanjani kodwa mawufuna ukuyisebenzisa ukuyithuthukisa wena inawo amandla okwenza lokho iyayithatha into engeyilutho iyenze utho ngiyufakazi walokho ngama phambi kwabantu izinkundla zokuxhumana ezingenza umuntu ebantwini namhlanje la ngihamba khona abantu bathi professor yes indlela mina engasebenzisa ngayo izinkundla zokuxhumana izinkundla zokuxhumana namhlanje seyidibanise mina nawe mfoka amakhoba kunjalo namhlanje mfoka amakhoba la ngenxa yezinkundla zokuxhumana siyayibonga lensizwe okuthiwa ulungisana madoda umfokazwana umfoka amangethe ngibonge nesibatshazwa uMC Tjatha madoda insizwe yangakithi laphana kwaMandlakazi ngokunganyansi ayinyansi le ndoda le ayinyansi mfowethu ayinyansi
ngangeke ngikubone mfowethu kube akaze azayishare ivideo yakho. Yeah. So nje bafowethu siyabonga kakhulu indlela zokubanjisana ngayo nasey'nkundleni zokuxhumana. Mfoka Makhoba. Yebo. Awuyichaze njengomaskandi. Ubani umfoka Makhoba? Usukaphi, ukhulelephi? Uhambe phe ufuna amatoho, ziziphi ingqinamba ahlangabezane nje nazo empilweni yakhe? Kufika kanjani ukuthi kuze kugcine lapha ethatha khona isinqumo sokuthi manje yena ufuna ukudayisa? Hayi. Cha mina umfana kaMakhoba endaweni zaseNquthu. Yeah. Uphe Magogo. Futhi inondweni phakathi nayo. Yeah. Esigodini sase5. Yeah. Ekhaya komama kwakhuzwayo le phansi nebaba nawo ehwanqane isigodi bathi kwake. Yeah. Ngizalwa isithole sakwakhuzwayo. Empilweni ke ngibonga nje ukungiphilisa kwabo noma bebuye behlukane ubaba ayihlalele ekhaya nomama ayihlalele ekhaya kubo. Kodwa besilokhu nje sibuka impilo bebuye bexhumana bebuye beqhelelana. Sakhula ke sabazingane nje nathi sakhula saze savula amehlo. Lokhu mama ehlenyuka nathi njengabadlwana esibambile. Sakhula saba madoda. Ngubonge nje kakhulu ke lokho nabafowethu nje akade sibambisene nabo impilo. Ozalweni ke cha sisabambisene namanje insizwa zakithi. Sabambisene noma kwenziwa izinto cha hayi siyabambisana ayikho ingxaki. Empilweni ke cha ngeke ngazama empilweni ukuzama egoli ngabuye ngahluleka. Ukubheka kumbombo womlungu angwazi. Cha ngifuna ukuqamba ama. Umbombo womlungu awazi. Fesile impela ngafesa ngisho emarobotini egoli ngize ngibhala amabhodi ngithi I need a job angihluleka. Kwala ngisho uzobhala isilungu. Kwala noma sengibhala ibhodi phela. Ngithi I'm hungry. Akuvele kufana. Ngavele ngabothi ayikho lento kusho ukuthi ngidalelwe khona ukudayisa ngaqala ngadayisa ice cream. Ngadayisa ice cream awungabona bengixoshela ngabuya ngastock umuthi wamagundwane namabhega amafoni ikhwama zamafoni. Stocka zona ngadayisa ematreni cha ngathengela. Yabuya ingqondo ngelinye ilanga ukuthi hayi ake uhambe ekhaya senginawo amasenta. Hambe ngekhaya. Ngihambe ngehle naso isitoko ngekhaya ngisuke eGoli. Mangifika emakhaya ngifike lapha na ngiyedrobheni. eNquthu. Ngifike ngidayise ngibone kuthengwa kakhulu kunaseGoli. Ngole ngithi hayi angisaye eGoli. Thatha umhlalaphansi manje. Umhlalaphansi ngidayise emholweni ngiqhubeke ngidayise emholweni. Ngize ngiqhubeke nebhizinisi sengistoka khona ke eGoli bese ngiyabuya ngilanda umsebenzi eGoli ngibuye ngizohlala lapha ekhaya. Qhubeke ngidayisela. Ngayiphusha ke impilo njoba ngiphusha namanje. Ngoba ke ngibuye ngiweke enkingeni ngeinkinga zamathize ukuthanda izinto. Uthanda izinto? Uthanda izinto kodwa manje zibe zingakufanele. Khona into uthanda utshwala ukuthi ngoba umuntu uyambona usedakuwe ayikwazi wadakwa amnandi umuntu. Ngoba bese ukhala ukuthi ungaphuza kanti kulimala ikhikhi lakho ezinye izinto osuyifisa ayisafezeki. Ngoba manje usuthathela ubutshwala wabenza umngani wakho. Ezinye izinto azibe safezekanga. Ngase ngithi cha ngahamba ngayibona impilo sengishayekile khona la engangaphatha khona imali engango-30,000 ngithi ngifuna ukuthenga imoto. Base kuvela inkinga ke ekhaya zathi kuvela inkinga ke hayi ngalungisa nami lapho kulungiswa khona njengasekhaya. Emva kwalokho ke ngayikhanda nendlu. Khanda nendlu ngathi ngivusa nerondo lapha nekhaya kwaphelele emoyeni. Ngase ngithi ukugula ke ngamathize into zasemhlabeni. Bathi ukungithinta ingqondo. Ngadistebheka wangisiza kumama wengane zami uMandlovu yabona lo Gatsheni umkhandela awangisiza umkhandela ngihambisa kumuntu cha wayibuyisa lo mama ingqondo ayengisiza wayibuyisa ingqondo cha lokhu ngaphila lokho kodwa ke ezinye izinto azangabe senzeka ukuthi ngiqhubeke nezinye izinto ezibalulekile ekhaya. Ngase ngiphusha nje impilo kokuthe gcina lapho ke ngahlala etshwaleni ke hayi ahlala etshwaleni uma ngiyabheka nezingane ziyakhula ngapha imali noma ihlalela ubisi ihlalela amaphampasi ihlalela ukuthi kudliwe ekhaya ungasaphathi lutho nje ngiyashabalala ke impela imali kuze kube toti ke njoba usuthi nje hayi ndoda ke usondele lapha kimi usungiphi pick up manje ungipha amandla njoba ngithi yazi uNkulunkulu uyazenza ezinye izinto uyayendlala nje indumiso phezulu kwalameva uyayibonelela into engelutho ayithathi ayenze ibe utho. Ingakho noSigwili noBaboni ngeke ngithandele ngoma ethi lamatshana amagama kodwa ngifike ngaphesheya.
ngiyithande lo ngoma leyo ngoba manje iye ingifikisele okunye ukuthi nami ngiyoze ngifike ngaphesha noma lamatshe namagama yabo ngoba ngithi bethi manje njengoba usungiphile nje lokhu ukuthi ngihambe ngiyosebenza fune ngidlale le ngoma le yayishaya ugogo ukuthi bambisisa kulokho nakho fune ngibambisise ngingayeki ngoba ngizoyeka la ngizolamba umsebenzi awusekho umsebenzi yabo ngizolamba fune ngenze sure ukuthi lo msebenzi sengiyawuqikelela nguphatha njengezikhali zamantunga noma ngesiyena umntungwa kodwa nguphathe lo msebenzi njengezikhali zamantunga unakekele kuze nabantwana bezokhula ngendlela ehlelekile kubuhlungu ingane yozamulela kweminye imizi ubaba ephila benomama iphuma ingane ihambe yolengisa amafinyila kulo yamuntu bapha ngapi lokho ilo ihamba nokhezo bayadla abantu abadala lokho ihamba nokhezo emzini akubukeki lokho yabonga ke hlobo senkosi no mfethu khona into iphathe ngithandayo la yebo kulento oyichazayo yebo uthema usunenkinga yokuphanjanelwa umqondo yebo umama wangabaleka akangabaleka kodwa wama nawe weze isimo salunga yebo ungathini entsheni ungathini kubantu abathandanayo ngoba uthando iyona phela kwento wonke umuntu ongenayo kuyona yebo kuneyinkinga ngokuhlukahlukana abanye bayabalekelwa umuntu masephelele umsebenzi abaleke umuntu wesifazane umuntu wesilisa umuntu wesifazane masephelele umsebenzi abaleke umuntu wesilisa umuntu wesifazane mayesenenkinga abaleke umuntu wesilisa owesilisa mayesenenkinga abaleke umuntu wesifazane 50-50 wonke umuntu kuyabalekelwa yebo kunjalo iliphi mfethu ongalidlulisa kubantu ngobudoda obenziwa umama wakwakho ukuthi eme nawe ezikhathini ezimbi ngizothi nje yabo le yangane ingibekezelele kakhulu ngoba bengijolela futhi ngoba ezinye ingane nje ikhona nje wayekhona naye ehlele ekhaya ebaleni ngiphume ngamasithe mina ngihambe ngimjolele ayezokuthiwa sekukhona enye ingane kanti yena usetetile ngapha uphethe ingane encane uzozwa sekuthiwa khona intombi esikhulela ebekezela kunzima ngimjolele loya muntu wesifazane mfowethu unothando lokuthi ngoba namanje usenami noma kukhona khona amathizithize indaba enkulu efune sinako othandweni umuntu wesithathu othandweni ongafanele angene noma uzenza impihlo zakho kodwa kungabi bikho umuntu wesithathu othandweni lenu umuntu wesithathu akalunganga akaze kube usena umuntu o right ngoba ufike right phakathi kwenu kodwa egcineni uzoyishintsha yonke lento ahambe ngala ayokhuluma ngalo aphinda abuye ngapha akhulume ngalo uyanixoba othandweni lenu ngoba yini ubona lempilo eniphilayo kaJehova akayifuni ufuna ngaso sonke isikhathi ngathi ngahlezi kunomsindo yabo lo muntu kusuke engalungile uyabona nje mina ezinye izinto mayengicela umama wengane ngiyamphathela ngubothi akufanele ukuthi nguphathe kodwa ngoba ngifuna ukuthi ahlale phansi endlini angaphume ukucela ngoba uyozecela nabantu abangalungile fune ngikuphathe bese ngihlala kodwa mama uyayibona lento le ongiphathise yona ayilungile sengihleli naye phansi kodwa ngikuphathile lento ongiphathise yona ayilungile sithandwa sami akuzame ngenye indlela ukwenza ukugwema ukuthi ukwenze ukuyeka lento le oyenzayo ngoba ayizukukusa phambili mngani nami uyangibonisa nje mase ngiphuza imali ngendlela engahlelekile ethi uyakhumbula ukuthi wathini wathi lokho yana uzokwenza kodwa mawuphuza ngeke ukwenze le nto ungipha ini umqondo nokungivuselela kulokho ebengufisa ukuthi ngigcine sengifikile kukho kodwa mangilimaza imali angeke uye phambili imali ingekho funeka uyigweme imali ukuze uye lapho ufuna ukuya khona yabo wemfoka Makhoba ungathini emadodeni angezwa ngomuntu wesifazane athi mina ngizwa ngomuntu wesifazane ngoba nakho uyakubalula ukuthi uyakwazi ukukushayela ekamerweni ubhiyoza athule phambi kwabantu kodwa mase nini bababili ekamereni afika kunika umthetho ungathini emadodeni athi awezwa wona ngabafazi sikhona singamadoda khona amanye amadoda ingqondo yawo ebuyiphazamiseke ukuthi yena ngeke arule umfazi ngoba ubaba wakhe ngalesa sikhathi wayephethe ubaba wakhe wayerule umama wakhe kanti ubaba wakhe wayehonga phandle engahonge ekamereni yashaya endlini
uyashawa endlini kodwa ngaphandle uphuma bembebana azaveza ifuba kube ngathi ugqoka ubrain utanti ugqoka amadansana uyabona kanti naye ubaba uyashaya ushawe ekamereni manje sephuma ngaphandle hey wenkosikazi kunguthi yabo akafuni ukubonakala inkinga zakhe bezenzeke ekamereni uphuma usedlobela nina lapha ngapha umuntu wesifazane mfowethu uyifoundation uyifoundation umuntu wesifazane futhi umbheke umuntu wesifazane mayengenaso isikhwele nawe ukuthi akusiwona umuzi loyo yabo umuntu wesifazane ufuna ebe nesikhwele nawe ekuzwe ngaphakathi ayilwele indoda yakhe wena ke mawuzothi umuntu wesifazane ngeke uphathe umuntu wesifazane usuku unamanga usuku ungakalitholi uthando noma ukabone empilweni yabo ngoba mawuyindoda uhlala wedwa usiyona indoda ngoba umama wakho awuphelele umama wakho wathi mayezala wathi uzele ini indoda wathi usefikile uVusumuzi yabo wathi ubaba wathi ufikile uzakhe zakhe njengoba ethi uzakhe zakhe izindlu zakhe uzoVusumuzi wakhe yabo ngoba masuzele waba na-22 awusesiyeni wakulowo muzi loyo yabo ngoba usagqokelani nabafweni enilamana nabo usunomuzi wakho ingakho-ke kuthiwa masuno-22 ufuna ukuzama ngayo yonke indlela uyiphumele umuzi wakho ube indoda uyibheke wena noma nje iqala indlela yakho lapho iqala icace ngendlela yakho ukuthi wena ubhekephi yabo uzokhona nomuntu okubonayo khona ukukulekelela entweni ayibonayo yabo ngoba umuntu omdala ngeke akulekelele athi nazi inkomo lapha esibayeni thatha umfazi ngeke akwenze lokho uyolokho ethi awubheke bangamavukuthu nje ebaleni akuboni lutho lapha ebaleni kodwa amadoda onke yabo ingoma yamabonga afuna siyibheke le ngoma yamabonga le uSandile Mbonga thathe ngizela abafana kodwa manje angiboni lutho yabo lento efuna siqaphele le nto le ethi kuyadabukisa mfoka Mbonga madoda phansi emnambethi yebo mfowethu kuphe emcitsheni emcitsheni ukhuluma ngendaba yokuthi uma ubaba uyashawa ekamerweni la ashayelwa khona sinenkinga khona njengamanje mfoka Makhoba yokuthi izinkinga zenekelwa izwe manje njengoba kade ngikhuluma ngo-social media kunobuhle bawo kunobubi bawo ungathini ngabantu abathi babe ney'nkinga othandweni benekela izwe lo muntu kade ukhuluma nje indaba ukuthi uma kwangena umuntu wesithathu kusuke sekonakele suke sekonakele lo muntu wesifazane ufuna ukuthi kumnikeze isikhathi noma indoda mawubona nje uyikhuze nje indoda noma idakiwe ayibo bafo kanti awunayo indlu yokulala wena mawuthethisa umuntu wesifazane kanje yabo awuzami ukuyithiba okay kulungile ngoba vele uyaphuza naye umuntu wesifazane ekhanda iplan ukuthi uhamba umthulisi yabo ayimene kancane bafuthe ngomsindo sekwenye ibhizi manje ngizosichithela amaglasi ethu sibhizi siyajive yabo ake sibe lapha lento esizele lokhu kulwa kwenu okwene ekamereni ngasuku nenkinga zinile thela angithi uyabona njengoba mina ngidayisa nje ngiba nazi ivunguvungu endlini yabo kodwa mangiphuma ngomnyango angishiye khona ngifike lapha ngimamathekile yabo ngoba kunensizwe lapho ukuthi uyayidayisela ethe isuka lapho sibangela umsindo wena yabo lokho bheka le ungakunaki yena uphika ukuthi wena ngoba uyakwazi ukuthi ukufakela isinkwe eswini ungakuhlukumezi lokho dlulisa unkosi yobona uyihambela uzophinda ubuye kube uyena futhi imalini lokho suyashaya imali engaka hayi kulungile insizwa awusasungiphi ubonile ukuthi awuyinaki lento ayikhulumayo yasale yamshaya yabo ukuthi uyahlukumeza yabo lonto wahamba kodwa ngokuthini indlela ibuyidlule khona lapho siyedlula futhi yena osekubiza wensizwa ungizama ukuthi yabona lokho akufuneki ukuthi inhliziyo uyithathe uyibeke phezulu ngoba inhliziyo uma uyithatha ibeka ihamba nokufa icontrol ube yi-social worker wena ngempilo yakho ube yiphoyisa wena ngempilo yakho ukuyiphatha wena ube umfundisi wasenkonzweni ngempilo yakho uzazi ukuthi wena umiphi yabo wama ungazazi indaba zakhe emhlabeni uzowela kwezinye inkinga yabo kunabafowethu ababengafisi ukwenza izinto ezibheda njengalabo abafowethu abahlala ezitradini yabo ingxayo yokuthini khona ukuphathwa kahle ugcina uswehlula nabazali ugcina usuyiphethe wena yabo namantombazane kanjalo yabo uthothi mhlawumbe intombazane igcina isidayisa ngomzimba yini ukuphathwa kahle abazali begcina beyenza
siwumama ekhaya sidlula wonke umuntu yabo noma uthi uyakhuluma unabhuti wakho kuthiwa umyeke yabo akasakhuzeki akaseyona ingane akasesiyona ingane yabo lo ekubene ingane yabo uma kuthunywa yena abuya ayidonse imali yakhe ungeke ahlale ngazenzi inkinga lapho yabo ngeke ahlale ngazenzi inkinga uyabona ingane iphethe ifoni lapho isihlele efonini inamadatha iwathatha apha amadatha ungazange uyinikeze imali sihlele efonini lokhu izenzela into zayo uyibona ihleka yodwa kanjani ngoba phela lengane uthi ifunda isikole kodwa manje sihleka nefoni yini ehlekisayo esikoleni ayikho into ehlekisayo abafana yabo na yonke impilungane lebonakala emafonini wena ubunakile uma uthi edlula hawu ubeze izinto eziserious kanjena bese uyithulela uzawuthini funeka uthule bese umqala uthi webana awungiphuzisa amanzi lapha uvale lonto leyo lapha lokho ikuhlekisa ngathi ukuhlekisa wenza ukuthi ubonile kodwa manje awufuni ukumtshela yabo wenza ukumkhuza ukuthi abuye abe la ekhaya yabo ingane zamanje bhuti ayisakhuzeki wemfoka makhoba ngesikhathi usunenkinga ungaphathekile kahle umama wakwakho wama nawe labantu owawukade ubantshontshe emaceleni bakhona yini abaphakamisa isandla bafaka isandla empilweni yakho ngesikhathi usunenkinga abekho wayeyedwa nje ehlenyuka nami phansi phezulu noma lokho ethe nje hayibo ngikhumbule njalo kufanele le sahambe sekhona ngifike ngisizakale kuphinde sibuye ngaze ngaphila uyazwakala ukuthi umdala ebhizinisini sithe sikhuluma nawe ngithi mina ngifuna ukukodela ama-energy drink ngikukodela ama-chips ngibala zonke lezi zinto mina ngikubiza kunento ebengicabangele zona ukuthi ngizokodela zona kodwa sathi masifika la wena wathi hayi into yobomama leyo mina nakho engicabanga ukuthi kungangisebenzela ngoba manje ufuna sihambe ngesizini yobusika sibheke ukuthi njoba kanje izinto engayithatha engakhona ukuthi zingikhambise lento engifisayo akube amasokisi namakotoyi ngoba vele ubusika semngene kuyabanda ke phezulu enquthu yenza labantu kwelabashobezi yabanda lapha nekhizali balele ngoba ukuthi noma kuthiwa uyavuka ekseni ungaqokile uyeza ukuthi ngiphazamile inhlamvu elanga ngididile yabo yakudide kodwa mazithi 10 seliyaqala liyashintsha ukuthi mina ngikhona nginamakhazi yabo idandi mayisikhafula isithi iletha ngapha neqhudeni ngiyangibona elikhithike lapha ngibuya ngapha ko Johannesburg nedandi neqhudeni futhi nayo iyakhafula ikhafulela ngapha ayithi manje inquthu ukhalo nje akho ihlahla akho ntaba ukhalo nje imphezulu bonke lo moya oqhamuka ngapha nje amakhazi yabo manje lezi zinto zibalekile ukuthi abantu nako Friday eFriday kubanda kakhulu ke lapha kwamqongwana phezulu funeka zona izinto ezikanje eintofontofo ezithandwa umphakathi ngoba nokholwa bakholwa bahamba nasebusuku nasenkonzweni nje mina ngoba phela ayisekho izindlu ezisindwayo manje zasenkonzweni sezaplastelwa nje yonke yalokhuzwa phansi usimende nje phansi ngeke athathe izicathulo zokulala ayibeke phansi yazi into esiyikhohliwe futhi ikhafu futhi makuqhubeka isikhathi kuzomela sithole ikhafu ngosukubala kanje mfowethu kunokuhlakanipha kokuzalwa kube khona ukuhlakanipha kwasesikoleni wena marketing ne business target ngizosho njalo uzalwe nayo lento buka manje ubuka ukuthi kumakhaza lapha mina ngicabanga nje ukusangana kwami wena uyayazi ukuthi no nazi izinto engaba isidingo nqami lapha uyimasterisha kanjani lento ngendlela manje yokubona ukuthi nazi izinto engakwazi ukuthi ihambe la into yenza lokho ukuthi ngoba nami ngumuntu okholwayo ngiyakwazi ukubandelwa kasimende phansi onyaweni ungalifaki lisokisi ngoba phela enkonzweni zethu amazayona amaningi akhumula izicathulo bese ngihamba ngenyawo manje isokisi libalulekile ukuthi libe khona ukudimisa ukuthi ungangenwa amakhazi enyaweni yabo nasenkonzweni ebusuku la semsebenzini kodwa lona ngibothi lana ogqokwe emsebenzini naye powerful kakhulu lana awukuswenka lana powerful kakhulu asentweni lana yazi kunabantu abahambe bayokwenza ibusiness management ezikoleni
kodwa bathi mabethi bayaqala ukwenza ibhizinisi labo liwe yazini into esuke ishoda kubona yeah yilento wena okwazi ukuyibona ukuthi nansi into engaba isidingo ngqala uyacabanga mina sengikuthengela ama energy drink sengikuthengele o drink kuyabanda lapha umuntu othenga u drink kubanda bakushalazela nje umfana waye kuphi lona umkhushulu usuke kuphi ekhulumi vele ube sempingeni hey ayifaka ingakanyanga akambuka umkhushulu lapho ukuvula ired udlala amagqomu hey uyadelela umuntu omnyama udelele thula angamtsheni wona xoxe nalo seduzane kwakho phazamile lo muntu azabona ukuthi isimo sezulu sihambana nalabo TV ibalulekile kabi futhi ubukela amachana noma isidingo singekho hey bakho awutshele mfethu lento yokuciko bakhisa ungabe mfethu yazi bakho ngizothini mina kuyazenzakalela nje mntwana hayi ngeke mfethu there must be something ivela lento yokuciko kuyazenzakalela nganamama ngempela uyabona nje ensukwini ngeke ngasukela omunye usisi lapha nakhona ngidayisela uthatha into zami yayinkonyozo zethu ngithi mina hawu dadewethu wazwa kubamba amnandi ngathi uzokuthenga uyabona hayi lo sithi angiphendule nje ngendlela athanda ngayo yabo bese ngiqala ke mina ngenze sangathi ngiyamdelela ngingamdeleli sakumncoma uyabona ngithi mina kodwa ubaby face man uyisidudla ngithe ubaby face man yazi hey umuhle ngathi umzala kade newe uyabona hayi abonge hayi kulungile ngiyabonga ke mfowethu ngithi hey cha lawo umkhulu kakhulu man yazi ngathi ubangwazidalwa umdelelela lento kade yenza la emsebenzini wami ejike engatheki hey umkhulu kakhulu ngathi ubangwazidalwa sasekhaya komama siyakudinga sakini siyakudinga uyabona uthi inkinga nang umuntu angidelela hayi bo hayi usuphosisa impela yami mase ngiyadelela ngudeleli wena ozenzile unkonyozo umsebenzi wami kabuhlungu mangathiwa ngibamba into zakho udayisa amagunya ngifike ngwamponyozo ngashiye kanjalo uzokuthandani wena lokho wathi cha ngeke nguthanda ukuthi nginoqedile ke dadewethu isombululo yiso leso wena thanda uyaxolisa nganamama nami bese ngixola cha ngiyaxolisa hayi kulungile ke hlobo senkosi uphile nganami ungakhohlwa kuye enkonzweni kuyasiza kunezinye izinto ezenzakalayo ungafanele zize kodwa egcine seyifikile ngokuthi awuye enkonzweni awuyivike awuye kuhle ukuhlangana nabazalwane bemoya munye efana namadevu kaAaron ehlele indevini zakhe uhlangane nabazalwane hey wemfomo kuba ngifuna nje utshela intsha esakhulayo kubaleke ngani ukuba nenhliziyo ende ebhizinisini ebhizinisini kuyabekezelwa baba kuyabekezelwa ebhizinisini ngoba ufuna ukubekezelela umuntu ophuzayo ubekezelela umuntu ophuma ekhaya ehlukumezekile ubekezelele umuntu okade ethinteka khona manje uyambona uyakhala uxabane nomuntu khona lapha ufuna ukumbekezelela umnakile wena ukuthi ngabe lo muntu ngabe unenkinga kodwa bese ufika uyamgolomba ngikuthini wena ufuna ile mali umgolomba uthi nakho ngiyadayisa sacela ungithengela dadewethu noma bhuti wami sacela ungisiza noma mama mkhokheli ngoba uthotha omunye umdayisela nje bezohola impesheni imali yakhe ayiphumanga kwenzeka inkinga uyabona wena usuyafika usuzomdayisela ngasikhathi umdayisela yena akekho lapho yabo ngasikhathi ekuthatha ngalo ndlela leyo ukuthi yena uhlukumezekile wena ungabibikho lapho wena mnikeze ispace sokuthi umphephisele ngenhliziyo yabo ngesikhathi umphephisela ngenhliziyo uyasuka eduzane kwakho awuphephisa ncebe uyihambela usuke eduzane kwakho uzohamba ubuye selungile ibhizinisi iyabekezelelwa baba noqhuzuka nanokuntshontshelwa yabo uthi umuntu afika kunezo 100 rand yabo uhambe ushiyela impahla zakho angithi uyahamba uyocela ushintsho ngesikhathi usubuya usucela ushintsho uyabuya usefaka izandla esikhwameni sakhe yabo uyabuya nawe into zakho zikuse ayisaphelele uma ubuya usuthi hawu nceko kusahamba kahle kodwa athi hayi kusahamba kahle yabo hawu liplele ngikunikeze lona ebelikhipha khona la eduzana kodwa okunye sekushwathikile lapho lokho ufuna ukukubekezelela ungakuthatheli phezulu thanda inkosi eyobona yabo ngoba ungakhanda umsindo noma ukubonile kubona ukuthi hawu manje lokhu ke uthothi mhlawumbe nekuvelile hawu lokhu ke sekungena kanjani hawu sengikhohle ukuthi uthathe kwakabakubili uzothi sasuthatha futhi sasuthatha futhi lo mali yakho ngoba umbonile yabo kodwa uma ungabonanga ungawususa umsindo
ngoba uzophazamisa nabanye abaseceda kwakho uthi bebehlangene naye ukhandelwa ini uzungu lokho ufuna ukubekezela ukuthi ayi ngoba vele ngibonanga ukuthi ubeshwathikana angivele ngivale phansi umsindo ngimnikeze nje zonke into zakhe futhi ngamanye amazwi ebhizinisini zikhona ingqinamba kodwa kumele ube nendlela ozozama ukulwisana nazo ngazo yebo ubekezele nokuyithiba nje yeah wena into ofuna ukuyenza wena yenza ukuthi umsebenzi wakho bonke abantu mabeqhamuka bahleke thona ngumfoka amakhoba hayi uyaqhamuka nje bavela abantu bephenduka bebezigolo bekokomale ngoba khona ezinye insizwa lapha vele zikuhlinele nje mfowethu uxa sekwenze njani yabo lonto ngoba ezinye ziyashayana khona lapha uma lokhu uyilandela zikushaya vele zikushwabadele njengemfino kusehlobo nje unganakile nje uthi hawu ngoba ngibe ngithi phela konakele lutho ubona sezikushwabadela nje mfowethu hawu zikunambitha ngathi beshaya basusa ibhola zikunambitha ngathi inambitha isitipapa ngokuthi awunampi abantu wena senze njani manje mawuthi uyahlehla uhlehlela komunye akuthatha kunqakise kwamaphinathi waphose emlonyeni awuhemba kanti kunje wena unakile ukuthi usukakile yabona futhi ukwehlela ngezansi kubalekile kugwema izinto eziningi kubalekile mfowethu ngoba hey lapha ngaphandle futhi lezi ingane kona mfowethu sezadla nezinto ezingalungile ziyathanda nenyanga ziyayithanda nenyanga ungathi uthi uyaphazama uzwe ngempama nje ulabhabha bekushaya ukuthi insansa la luqine ufuna nje uyithande ukuthi dayisa ngesineke kube nokuzotha kodwa lokho okuhlekisayo yeah lokho okuhlekisayo uthi yabona nje ngibadelele nosisi lapho uthi awu umntana omuntu waba isilende sihle uyaludla nophuthu athi hayi ngiyaludla ngithi waba ucwephe ngathi insipho phela umntana omuntu ngathi ugcina ngebheka yabo simpela cha umuhle nganamama yabo ngibe ngizedlulela basale behleka yikho nezingane eziningi unolimo cha lutho ulimo ngiyaluza ulimo udla lobi ngolimo into engayiphiwa nje ngizosho kanjani lobu buciko obusukaphi nathi satha ngikhathaza umoya phethu akangimazi ekhaya ukhona umuntu okwacula ukhona umuntu okwabhala inkondlo ukhona wahaya waba inyosi hayi lutho akekho mina nje ngiyigagwe ekhaya enkonzweni cha ngigagu ngiyalida futhi ngenza yonke uyacula ngiyacula impela yazi ukube asikho la bengizoke ngithi usidonse nje ngomuco awu namanje mfowethu mina ngakuculela nje yabona ngikhonzela uZola noManana boyikhala lo yeah yabo ngiculele nje yabona yeah no uyazwakala ukuthi uyisiyoni ukuthi manje lapha sisebenzela khona kunanabanye abantu abangaphazamiseka mangathiwa manje sesidonsa umucu uNkulunkulu akapheli olimini lwakho lento yokukholwa kwakho isuka ngizothi isekhaya nje balini yeah ngoba kuthiwa umkhulu wayenenkonzo ekhaya nogogo yeah shothi ke ngakhula nje mina no auntie nomama esontela kwaXimba yeah ekhaya komama nobaba esonta lapha ekhaya kubo ngakhula kodwa mina inkonzo singasekho ke ekhaya yeah isikwamthabela ezansi kuyiAramati yeah kuba bese sonta khona ke kwaba inkonzo nje ngihamba no auntie o auntie bebeyiculela ke agcina nomzala amabebuyile sihambe sonke kuyichorus ngazi kwaba nomunye ubhuti wayengikhonzela bathi umntana zenzelwa kaMthabela yeah iqhawe lakithi lelana kuyilona lalisifundisa umculo yeah ngoba kwakuthi noma sihamba sendaweni ezithile sizoqala siphetrize siqhamuke ngendlela bekhona ama-hightela yabo izinto ezikanjalo esiphetrize somntana sagcina sesiwazi-ke lo mculo yabo wangena kimi egazini ngoba namanje noma ngihamba mina ungizwe ngicula nje yabo amagqomu cha igqomu ngishale ngithi noma inkathazo isendleleni ngophumele ngoJesu wami ngihambe ngiculela ngeke unzima kakhulu yabo unzima kakhulu ugagu yinto yakhona kunquthu komsinga yebo kunabaculi abaningi abaphuma kulezo ndawo kunjani isuka lento obugagu lapha endaweni yasemakhaya ngizothi nje mina umculo engawuthanda kakhulu empilweni yami nje kwaba umahawukela mahawukela ngiyambona umalume amgqumeni ethi uyangihleka mngani nami ngoba ngihlupheke uyangihleka mngani nami ngoba nginamali ethi nje nama ngithandi mahawukela bese phinda futhi esecula lapho sengineyinganeke ngineyingane ngihlushwa uSibari wami yeah uSibari kama udadwa ubhuti kamama wengane zami yeah elokho engihlupha ngithi ngase ngithanda le ngoma ngizwa icula ngaze ngayithenga ne-CD yakhona yeah
kodwa awasekho mali ama-CD ethi ngisize emkho wami ngicela ungangibulali anginamali ngisole ngisho inkomo ngabe ngiyakulobolela ngisole ngisho inkukhu izinqa nginazo kodwa inkomo kanginazo ngathi bengicela ungibeke esifubeni Yebo. ungibambe ngamahlebe njengesithuthuthi yebo mfowethu ngayithanda le ngoma lena ngangihlezi ngiyidlala ngagcina hayi yayisiphela-ke ngaphela lokhu ama-CD kwakuvele kulimale nje yeah ngabuye-ke ngase ngifokhasa-ke lapha kohlanganani-ke kozamanani-ke uyabo lo mculo nje lo ocula nje uzwe nje Ohamba negazi. ungekho-githali Yeah. ya ngithande wona akhaphela iyoni azinawo ukhehle gume yabo ngithanda wona lo mculo kohlanganani God Followers yabo miningi lezi cathamina yini enye ofisa bekusize ngayo umfoka abantu nje ofisa bekusize ngani umuntu nje ubukela la yini ofisa kusize ngayo wemfowethu kuningi sifuna khona ukuzwa lokho kuningi ngoba inkinga ayiningi lapha na yeah ekhaya yeah bengisawelwe yindlu nje namanje nje yikho yazini yikho bengithi mina asihlangene ekhaya egcekeni Yeah. ukuze makukhona inkinga engapheki kwalena engizama ukuyilungisa Uyabona. ukhona umuntu obuka la lapho bengavela lungise inkinga le engaphekwa yebo mfowethu no kuzomela kuhamba isikhathi ngifike khona ekhaya okay yeah akunanto yini futhi abantu bekusize ngayo kahle mina bengifisa ukuthi ngibe neshop yami nje ngoba Yeah. vele ngeke ngisakhona ukusebenza bene shop yami nje ezoba sekhaya impela yabo ngoba inhloso yami bengifuna ukufuya amatshwele yeah ngizenzele ingadi lapha ekhaya ngoba vele yayivele ikhona yeah ebaleni ingadi yayipetwa yimi ngenza yonke into ngaphambi ukuthi ngenze okunye kwasekhaya kodwa nje kuseni ngangivuka nginisele phinde ngipete kudayisa ipinashi kudayisa o-anyanisi otamatisi farming khona ekhaya namaklabishi manje ngiyacabanga ukuthi ngivele ngivuse ngoba yayenziwa ubaba yeah cabanga ukuthi ngivele ngibuyisele ngidayisele amatshwele dayisa izinkukhu okhuphukayo yeah no yazi wena mfoka makho wami nengizokusiza ngayo yeah ngifuna umama bebhizi manje naye ekhaya into engizoyenza mina ngoba akumele ukuthi akumele ukuye ukudayisa ngifuna ukuye ukudayisa Yeah. ngifuna lento siyibalansise siyenza yonke ngifuna kutshalwe ekhaya kodwa futhi ukudayisa kuqhubeke ngami yeah yes ngiyakholelwa kwisitolo esimandawonye Yeah. kodwa ngibona ngathi more effective uma usakhanda ikhona lokho ukuhamba ngoba kuyi-marketing yeah uhamba uyadayisa abantu abakhombisa awufani nomuntu ozohlala elinda abantu lokho sengaba mhlawumbe isiteji sokugcina leso Yeah. kodwa mina ngizokwenza angazi ngizofika nini ekhaya but Yeah. ngizokuzama ngakho kusemandleni nami ukuthi ngihambe ngizofika ekhaya mama Yeah. angithi ukuthi indawo ninayo yeah ngicathi nina ke nazi nendaba zokutshala kwamasizini yonke mina ngizonithengela izitshalo yeah nginikeza umama kutshala yeah mase kutshaliwe ukuze nizokwazi nikudayise lapho njengoba uthi bekade kudayisa kwenziwa Yeah. lokho mina ngizokwenza mina ngalamandla amancane nginawo yebo mfowethu yeah ngoba wena mfowethu makhoba ezinye izinto ungangazazi ukuthi iqhamukapi yeah la ku YouTube kunento engayicela abantu ukuthi bayenze kuthiwa ukujoyina membership so bakhokha njalo o20 rand Yabo. so le mali lo ubona ngikhodela ngayo Yeah. nalena ngikugibeze ngayo ngoba usuka le nje Peter Retifoza Yabo. wafika la Yeah. iyona imali futhi engizothatha yona ngihambe ngiyotshala ekhaya yeah eyakhona la eyakhona kuleyo membership kahle kahle awuyibongele kubona labantu okhuluma nabo ngokuthi bekwazi bekulekelela ukwazi ukuthi u-order stock isokudayisa awuyibongele kulabo bantu membership abantu be-membership labo abakhokheli hlobo zenkosi lokho engenzele khona ngiyayibongela abazalwane nonke ninenihlangene kulo msebenzi lo mkhakha omkhulu kangaka ukuthi nikwazi ukuthi nisize abantu abasey'nkingeni ngalolu hlobo njengoba nami ngixakekile nje cha kimi kunzima noma kuningi ngeke ngikukhulume kakhulu yeah kunzima impela kodwa-ke la mandla seningiphe wona amancane ngizocetha ngiwasebenzise ngoba la madoda ayemathathu
elokhu enikezwa izinto enikezwe izinto kodwa mina ngifuna ukuba ile ndoda nithi nifika niphinde nibuye sengengezelile kulokho eninginikeze khona ngingabi lo muntu ozothi manje nginikeze into ningatholi lutho. No, awuyixoxe le ndaba yamadoda amathathu kwakwenze njani? Lamadoda kushuthi ayenikezwe izinto zokudla kwathi hayi minani lezi zinto zokudla njoba nizodla asifuni nilambe kushuthi wabona lona ukuthi hey lokhu kudla kuzophela ake ngakhisi lokuthi ngitshale kuze kungapheli kwaphela kulapha mase sefika lo wayebanikezile uthola sekuphelile uyababuza lapho ukuphele kanjani kulona kungaphelanga yabo lona wazenzela icebo lokuthi angutshalo kuye kuze kuzomila ngiphinde ngiqhubeke nokudla kungangipheleli wayesephiwe isabelo esikhulu yabo ngokuthi wahlakanipha ukuthi uma enikeziwe ufuna kwengezelele ngeplan lakho uthatshale laba bashabalalisa konke yabo no mfowethu Makhoba uyindoda engiyikhonzile kulezi insuku umuntu mangeke ngiyisilima ke mina umuntu mangeke ngamkhonza ngiyamkhonza yezwa ke mfowethu Makhoba iyodwa into engiphathe kabi ukuthi awunalo ikhadi lasebank le ndaba yokufakela imali ko Shoprite angiyifuni ngoba anginazi isikhathi sokuyomolayini mina sebenza ngefoni mina makumele manje ngikusendele imali kumele ngikusendele ngefoni uthe i-ID awunayo kuyathatha ubani mashonisa lo mashonisa umkweleta malini 1000 hayi lo 1000 lalela leli tawa lelo akukweleta umkweleta lona ngizombhadala mangimbhadala leli tawa into engifuna yenzeke angifuni ukuphazamisekela imali yale stock ngifuna uhambe uyovula ikhadi lasebank Capitec noma ngabe Capitec khona into elula ukunikezana ngemali kunabantu abazobuka lo mbukiso yalo befisa ukukusiza abekho abantu mfowethu abazoyeka izinto zabo behambe beyoma ko Shoprite beyofakela wena imali understand le nto leyo njengamanje kumele sizame ukuphilisa manje noma kunzima kodwa sizama ukusondela kubantu because njengamanje nomuntu obuka le video semsebenzini ongeke akwazi ukuphuma eyobamba olayini eShoprite akufakela imali lo muntu uzodinga ukuthi ebuze ngaprofessor simsiza phi umfoka Makhoba ngisho mina simsiza ekuthenini manje mawungenayo ile nto leyo sikuyaphoqa ukuthi ngizobanika i-account yami ufaka imali kuprofessor uprofessor uzosithatha phi isikhathi sokuyoma olayini eShoprite asikho that is why ubona ngathi izinto seziyadelay up until uzungitshela ukuthi no nanga umuntu omakhelwane uzofaka imali ngoba izinto zenziwa ngesandla manje asikwazi ukuyobamba olayini ko Spa izinto zenziwa ngesandla makuthi manje kumele ngikusendele imali kumele ngikuthumelele manje ekhadini lakho usungahambi uyobamba olayini okuyikhipha hayi ukuthi manje yabona lesikhathi lesi impilo iyashesha so le kumele ilandwe le ID ize ngakwenzeke njengamanje oba namanje manje imali angakabi nayo mase ngena ngizofona ntshetse akangigayi i-account yakhe ngifakele 1000 ulande ID uhambe uyokwenza i-bank card nawe imali oyenzayo uyifake ebank uyibeke ebank ngifuna impilo yakho manje ngokuhlangana nami ishintshe understand le nto leyo ngifuna nabantu abazovela bezofuna ukukusiza kube lula ukuthi bekusize yebo lento kungabi nzima ukuthi bekusize because akumele umuntu mayesiza wena bese kulimala yena uma umuntu esezongasebenzi ngoba kumele asize wena sekulimala izinto eziningi kodwa ukuba nebank card kuzokwenza ukuthi ngunike lokhu ngusize kodwa nempilo yami iqhubeke ingamiswa ilabo line esengibabambile ukuze ngisize wena understand le nto leyo so impilo ihamba kanjalo this is why nami ububona sekudelay ngoba kade saqhumana kodwa manje nawe mhlawumbe ubusuyijethi ngisigebengu indlela bese kulokuhlehla ngayo ngoba isikhathi sobamba line uprofessor kanaso professor yashekezela aso sikhathi ngisebenzele ebhodweni izinto ayihlangani nabantu abathengi basathi hayibo nakho konakala nenhliziyo isilokhu ibitoza noprofessor ngapho wayengibizile manje akasangithinti ngalo sengilala nje ubuthongo njengengane yesikole noma kuthiwa izophuma netrip ithi ngathi ngasangifonela uyangifonela ngiyibambe uyafonela uyibambe ifoni ngibuye ngilahle nethemba ngibuye ngithi hayi uzongithinta angalahli ithemba ngithi ngizoguqa phansi ngamadolo noma inzima le ndlela ngizawuthandaza no hayi bese ngikubhalile vele ukuthi no lento ngizoyenza kodwa manje into engishayo ilento ukuthi ngikufakele imali yokuthi ugibele ngoba kwayizolo ngikufakela imali bengathembi lo muntu lo ukuthi ngempela mhlawumbe ngibamba omunye umfowethu lapha egarage
ngafunda lokhu zakhe uSikhosana Yeah. ngoba namanje ngizovula kuwe kumthetha iSikhosana ngabonga kakhulu Yeah. wangisiza mfowethu Yeah. Ngitransfer kule le mali lo muntu ngithe lo mhlawumbe uzobaleka nale mali le. cha ngimphambi kwakhe usebenza egarage wethu upetrol ngimphambi kwakhe kanje uyayisenda wathi awunansi ingena wangithuma wathi ngihambe ngikhipha ngabuya ngimnikeza Angithi uyabona ke manje ukuthi kushesha kanjani uma kuyikuthi kunomuntu one bank card. Usuyabona ukuthi hayi ukuthi bengibaleka. Kuyashesha. Ngisenda manje ngefoni. Ngihlukane nendaba yakho ngenze ezinye izinto. Namhlanje bengazi ukuthi ngizodila nawe the whole day. Ngiyabonga Khehla. No mfethu iMPTV1 isifiso sabo usayo nje ukushintsha impilo zabantu. Abaningi bayazi bakhuluma nombonyongo itshela okushidaba. Phansi enquthu umbongolo kayikhweli ngesonto ngoba ihlonipha uJesus. Uphuza inondweni phakathi naye mfowethu kwakhala ukakhuza wathi mntanami ngikufakeni kangaka wathanda amantombazane cha mama kusiwena mama wenza lenkinga ugogo kakhanyile wangizalayo. Phansi nogazi lapha ezantsi nentinini. Ugogo ongizalayo lapho ngiphethe esinye isalukazi saphezulu kwaGwebu. Ensisa lapho kwaXebekhulu. Ogogo bami la intombi ezangikhulisayo. Awu manje siyabonga. Sibonga ngehlobo zenkosi. No. Izoshintsha impilo yakho. Ngiyabonga hlobo. Izoshintsha impilo yakho. Ngiyabonga. Ungavalelisa uthini ebantwini? Elakhona lokusonga. Abantu bakithi sizwe sobaba omkhulu. Ngibonga leli thuba ukuthi ngize ngibe lapha. Umfowethu wangisiza wangixhumanisa nani. Sacela nje ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla kukho konke eningenzela khona. Kubusiseke futhi kwande nala enithathe khona. Ngibongele kakhulu ke sengizothatha lo mgwaqo manje ngibhekele kwelakithi enzala abantu la emphuma ngoba kumanje ngiseThekwini la ngikhuluma khona awuseDurban ngibiziwe impela egagasini wathiwa ngizoyikhipha nje ngibonakala ngababuka futhi naye namandiya la kithi ke yena ngwabukile cha bakhona abantu bakithi abasendiya nensizwa ke khona zakhephehlela impela wow ukhulume osisi bakhona ababahle go banama hips ngathi bafaka amaphampas engqini cha hayi usufuna ukuhlupha uMandlovu manje usufuna ukuhlupha uMandlovu ngiyogibeza manje ngiyogibeza uMandlovu uzoyinyanya lento kaProfessor uzogcina no Professor wakhona lutho ngathi sogila imkhuba uyazi indoda ihlezi iteketisela nje noma ungeze lutho nje ukhonkotha ubuyibhekela ikhonkotha nethamba emlonyeni ya ungathini kuyena mfethu uMandlovu mfethu ngokweseka nje mfethu ukuthi eme nawe ngekhathi enzima nezinhle siyasonga manje Mkhandela banobusombuluko njengengonyama ngibonge kakhulu unkosazana uyiphathe nje kanjalo ungaphazami noma sebekulinga uhlale nje ngibonga kakhulu imisebenzi yakho osungenzele yona okubekezelela lento yakho lona ibhede ihambe nje ingazi uthi yapi ibuye emva kwezinyanga eziwu2 ilokhu ifaka imali ingasezi nakuwe ungakubali lokho kwenziwa uNkulunkulu ohlelayo wena bambisisa nje lokho ohleli nakho gcinele nabantu abami ngendlela obagcina ngayo nami ngizawubekezela njengoJesu ngoba nabazalwane babekezele esontweni umfundisi evuka umoya kufuna ukuthi amen inkonzo iphume nawe bekezela hlobo sekuzolunga ncebo hayi kuzolunga hayi mina ngisho kuzolunga nje yawaqeda amanzi ngolimi kugcina kulungile mfoko makho ngiyamfuna umama ngifuna ukumkhuluma naye angifuni lokhu uzosilalisa ngolimi la kanti umama uyakhala ungamfonela namanje ungamfonela namanje bese vele epoka hayi hayi no sizolokhu mfowethu ngizohamba ngize ngiyofika ekhaya ukuthi into engazi ukuthi le izokwenzeka nini nabendlodle nophapha ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza ngathi uyakhala uyalila awu madoda mawusubuke wezwafika la shuthi sidla amaningi esakeni uma kufuna ukuxhasa ofuna ukuxhasa nansi inombolo yami engifoneleka kuyo it's 081 513 5606 ozongazi ukuthi ungi-WhatsApp kuyo ithi 071 hey nakungazi number yami check madoda yasho ukuthi vele ngumthuqasi ithi 071 281 7509 071 281 7509 eka WhatsApp le ngoba sekwa WhatsApp manje ukuthi le ngifoneleka kuyo 081 513 5606 081 513 5606 ya siyabonga kakhulu nabendloveni amandla masubuke wezwafika la siyacela abantu awuthi uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu sicela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela kwakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposayo izokenqeza uzothi mawungena ngaphakathi uzositholela
isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bajoyine i-membership. I-membership le iyona lesilekelela ngabantu mfoko amakhoba. Yabo nje ngiyabala manje abantu abasebengizwa ngihixiza. Abantu esinabo abalokho abajoyina i-membership ba-122. Labantu aba-122 times 20 rand lokho kwayo u-2400 nakho 2400 iyona ke imali le esikwazi ukuthi sikulekelele ngayo siku-order istock ugibele uphinde uhambe. Leyo mali inikelwa ngabantu abathanda lolu hlelo. Inkinga sinabantu abawu-70,000 kodwa abawu-122 abantu abajoyina i-membership. Asazi-ke ukuthi kwenzeka kanjani lokho kodwa siyabonga kulabo aba-122 abakwazi ukuthi bethinteke inhliziyo zabo ukuze kwazi ukuthi kushintshe iy'mpilo zabantu abaningi. Mina njengoProfessor Mkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho sengcenga. Amen.